Cela ukunibingelela nonke bazalwane egameni lomfowethu uKrestu iNkosi yethu. Amen. Namhlanje senza usifundo 6. Isihloko sikasifundo 6 sithi ukugqoka nokuziphatha kobuKrestu. Indimana yekhanda izosebenzela phezu kwayo masenza usifundo 6 itholakala encwadini yaMathew 5 verse 16. Cela sithandaze. Siyabonga uNkulunkulu olungileyo, uhlala ekhala sezulwini, ongumdali wamazulu nomhlaba. Sibonga ukusigcina, usinakekela, sizidalwa zakho kukho konke okwenzakalayo phansi komthunzi welanga. Wasipha ukuphila. Kukho konke wasipha izwi lakho ukuze sizoba nokuqonda. Sifunda lona esikhathini samanje, Nkosi. Sicela ukuthi iy'nhliziyo nezingqondo zethu uzenze, Nkosi, zikwazi ukulamukela ngendlela ofuna ngayo usekhaya ezulwini. Silonde lona lisuse konke ebekungaphakathi kuthina obekwenza ukuthi izimilo zethu zingcole. Sicela, Nkosi, ukuthi ukufunda kwalo kungabe ukuthi nje ukufunda nje, kodwa ekugcineni kube nokuhlanzeka kokuphila. Egameni leNkosi Jesu Kristu siyathandaza. Amen. Ngiphinde ngibabingelele futhi abazalwane egameni lomfowethu uKrestu iNkosi yethu. Amen. Isihloko sanamhlanje usifundo 6 esiwenzayo, isihloko sikasifundo 6 sithi ukugqoka nokuziphatha kobuKrestu. Indimana yekhanda itholakala kuMathewu 5 verse 16. uMathewu 5 verse 16 ufundeka kanjena. Uthi akukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu elungileyo, bamdumise uYihlo wenu osezulwini. Amen. Akukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu elungileyo, bamdumise uYihlo wenu osezulwini. Inhloso yalesi sifundo ukuba sifunde ukuthi umKrestu oqinisekileyo uzokwembulana emhlabeni ngasohlangothini lokugqoka nokuziphatha kwakhe. Yebo. So khona engifisa ukuthi siqale ngakho lana, ngoba uNkulunkulu khona isexwayiso akasinikeza abantu abaziqhenyayo. Uyabona ukuqhenya. So uNkulunkulu unikeze izixwayiso ngokuqhenya, exwayisa abantu bakhe abalapha emhlabeni. So mhlawumbe umbuzo nje singaqale sewubheke ozophendulwa zindimana eziwu-2 ukuthi uNkulunkulu ubabheka kanjani abantu abaziphakamisayo na? Ukuqhenya, ukuyiphakamisa, noma ukuqhosha, noma ukuyitshela, ukuze uma kuthiwa umuntu uyayitshela, noma uyayiqhenya, noma uyazidla. Uyabona? So manje kufanele sibuke ukuthi uNkulunkulu yena uqobo ubabheka kanjani abantu abaziphakamisileyo na? Ngoba izwe ngokumayelana nokuyiphakamisa lifundisa okunye. Ngabe uNkulunkulu yena uthini ngokuyiphakamisa? So ngicela sifunde incwadi Izaga 16 verse 5. uNkulunkulu khona akukhulumayo mayelana nokuqhenya laphaya. Izaga 16 verse 5 uthi uNkulunkulu kuzona, bonke abazidlayo ngenhliziyo bayisinengiso kuJehova, impela abayikuyekwa. Amen. Bonke abazidlayo ngenhliziyo bayisinengiso kuJehova, impela abayikuyekwa. Ukuzidla, ukuqhenya. Yabo. So uNkulunkulu uthi lokho-ke abantu abenza lokho bayisinengiso kuJehova. Uthi impela-ke nje abayikuyekwa. Uyabo. Uma sifunde zona futhi Izaga 6 verse 16 no-17, uNkulunkulu khona akukhulumayo lapha encwadini Izaga 6 verse 16 no-verse 17. Uthi uNkulunkulu encwadini Izaga 6 verse 16 no-17 uthi, kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova, yebo, eziyisikhombisa eziyisinengiso emphefumulweni wakhe. U-17 athi, amehlo azidlayo, nolimi lamanga, nezandla ezichitha igazi elingenacala. Amen. Uma kukhulunywa ngamehlo azidlayo, yabo, ukuzidla lokho kuseyikho ukuqhenya. Ukuthi uNkulunkulu uthi-ke le ndaba yokuqhenya, ngoba umuntu weqhenya nje unempakama, ngithi. Uthi uNkulunkulu le nto-ke iyisinengiso phambi kwamehlo akhe. So mhlawumbe omunye
umbuzo angabuye ezinike wona ukuthi-ke, okay, nangoku umuntu useyaqhenya noma useyayiphakamisa, yini elandela ukuziphakamisa ngaso sonke isikhathi na? Yini elandela ukuziphakamisa ngaso sonke isikhathi na? Uma uzofunda Izaga 16 uvesi 18, uNkulunkulu uyasixwayisa lapha encwadini Izaga 16 vesi 18 ukuthi uma umuntu eziphakamisa, yini ezawube isilandela. Uthi uvesi 18, ukuzidla kuyandulela ukubhujiswa, nomoya oziqhenyayo wandulela ukuwa. Amen. Ukuzidla kuyandulela ukubhujiswa, nomoya oziqhenyayo wandulela ukuwa. So umuntu uma efika eyiqhenya noma eyitshela noma ezidla, isiphetho sakhe asibonakali sithembisa. Uqale washo uNkulunkulu ngakayi ukuyekwa umuntu owenza lokho. Manje sesiyabona nje uqala ngokuzidla kuqala, emva kwalokho mase sekuzokubhujiswa, noma uqala nomoya oziqhenyayo. Emva kokuyiqhenya kwakhe uzokwenze njani? Uzowa. Cela ukufunda incwadi yeZaga 29 vesi 23 kuzohlangana. Uzokubona mzalwane osekhaya ukuthi kuhlanganaphi ukuqhenya okungaka nendlela yokugqoka. Izaga 29 vesi 23 zithi zona, Izaga 29 vesi 23, uNkulunkulu uma ebhala laphayana-ke, ukuzidla komuntu kuyamthobisa, kepha onomoya othobekileyo uyazuza udumo. Amen. Ukuzidla komuntu kuyamthobisa, kepha onomoya othobekileyo uyazuza udumo. Uma uzoqaphela la, noma sifuneka sihlale sikukhumbula ngazo zonke iy'khathi, ukuthi uma isivande senhliziyo siyekelwe, yabo, uma isivande esizinhliziyo zethu siyekelwe, kuvumbuka ukhula oluyingozi kuthina, ukhula lwempakamo lokuziphakamisa, ukuthi umuntu ebe umuntu ozaziyo ukuziphakamisa, ukuzazi nokuqhosha. Bese kuqunge lona lolu khula empilweni yomuntu, ngoba inhliziyo yakhe umuntu inaleyo nto, inokuzazi, inokuqhosha, nokuyiphakamisa ngazo zonke iy'khathi. Okay, uma uNkulunkulu ekuzonda kanjena ukuziphakamisa, ake siku-trace ukuthi kuvelaphi kanti ukuziphakamisa. Ubani owabonisa umoya wokuziphakamisa ekuqaleni na? Uma sesiqhamuka uNkulunkulu sesitshela ukuthi uma siyiphakamisa siyiqhenya sizobhujiswa, kanti kwasekuqaleni lo moya wokuyiphakamisa wavela kubani? Ngizocela ukufunda incwadi kaHezekeli 28 uvesi 11 kuya ku-17. Hezekeli 28 uvesi 11 kuya kuvesi 17. Ufundeka kanjena. Ngiyoqala laphana kuvesi 11 ngiyoze ngiyoma ku-17. Uthi, izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, yenza isililiselo ngenkosi yaseThire uthi kuyo, isho kanje inkosi uJehova ithi, wawuluphawu lokupheleleyo, wawugcwele ukuhlakanipha, wawuphelele ngobuhle, wawuse-Edeni insimu kaNkulunkulu. Onke amatshe anqabileyo ayeyisibekelo sakho, isadiyu nethophazi, nedayimani neshohamu, nejaspi nesafire, nesimaragidu nekristolite. Nezivunulo zakho nezisekelo zamatshe zaziyigolide, zilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho. Wawuyikherubhi eligcotshiweyo elisibekelayo. Ngakubeka waba sentabeni engcwele kaNkulunkulu, wahamba phakathi kwamatshe omlilo. Wawuphelele ezindleleni zakho, kusukela osukwini lokudalwa kwakho, kwaze kwafumaniseka ukungalungi kuwe. Ngobuningi bokuthenga kwakho wagcwaliswa ngobudlova, wonile, ngalokho ngakulahla ungcolile entabeni kaNkulunkulu. Ngakuchitha wena kherubhi elisibekelayo, ungabibikho phakathi kwamatshe omlilo. Uvesi 17 base athi, inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho, wonakalisa ukuhlakanipha kwakho ngokukhazimula kwakho. Amen.
Uma sizokhumbula kudala nje sisike senze isifundo sasithi usathane eyisitha sikaNkulunkulu. So lana kukhulunywa ngosathane esemuhle, esahlala ezulwini kusathiwa uLucifer. Siyetshelwa ukuthi wayemuhle, ehlakaniphile. Sathi uma sichaza lesi sifundo kwavela nanokuthi wayenesipho esiphakeme sasisho ukuhlakanipha, kodwa sasisihle, sasingayisona ukuthi sikhulu nje sikhubazekile. Cha, sayisiphongo sasisihle, sasiphakeme, sasigcwele inhlakanipho. Umuntu sathola ukuthi wenziwe ngothuli lomhlaba, kodwa sathola ukuthi uLucifer lona saziwa njengokuthi usathane njengamanje wayakhiwe ngamatshe anqabileyo emzimbeni wakhe, yabona, nosiliva nogolide. Sathola ukuthi uma ufunda ngaye uthola ukuthi ngisho nasemzimbeni wakhe, ngoba wayephethe umusic laphana ezulwini, wayenamapayipi ukuthi wayethi uma esefuna ukucwininiza ngesoprano sisebenzise leli payipi, uma esefuna ibhesi noma ibharathoni kube nepayipi eliqondene nalokho. Amapayipi akhe ayisikhombisa, ngithi siyakhumbula ukusho i-perfection ukuthi wayecula kahle, ayikho konke kwawukuhle kakhulu kwakhe. Kodwa into esayitholayo ukuthi wabe sefikelwa impakamo ezulwini nomoya wokunganeliseki. Wafikelwa impakamo njengoba kushiwo-ke uvesi 17-ke uNkulunkulu emchaza ethi-ke inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho, uyabo. So umuntu uma zizophakama uyazazi ukuthi uphakamelani. Yena wayeyibona emuhle, ehlonishwa, ehlakaniphile, enesikhundla, kwamphakamisa lokho. So namhlanje-ke empilweni yethu bakhona abantu abaphakeme. Umuntu uyaziwa ukuthi uphakamiswe yini. Omunye uzophakama nje emuntu omusha ephakanyiswa ukuthi uyena yedwa kubazali bakhe, uyabo. Uthola yonke into akayifunayo bese hamba ephakamela umhlaba wonke. Into ey'ncane lezo, angithi yabo. Omunye ephakamiswe ukuthi ufundile, ephakame ngalokho. Omunye ephakanyiswe ukuthi uyasebenza kahle, yabo. Omunye ephakanyiswe nje ukuthi nje unemali, ugqoka kahle. Omunye ephakanyiswe ukuthi nje muhle, ephakame umuntu kaNkulunkulu, akanamali, akanalutho. Uphakanyiswe nje ukuthi uyayibona ukuthi udalwe kahle. Nosathane-ke siyathola ukuthi waphakama la. So uma uzoqaphela-ke, ngoba kade sifunda lana, uzoqaphelisisa ukuthi kwakuwukuziphakamisa nokulangazelela okwakugcinwe enhliziyweni kaSathane okwamxosha ezulwini. So iy'mpande zalobu bubi zijulile emvelweni yethu. Uma bungasuswa buzokumboza konke okuhle nokulungileyo, buthele ubugovu nokulwa, izithelo ezonakalisayo. Amen. Uma singeke siyinake indaba yokuthi kungenzeka ukuthi ngiphakeme, inhliziyo yethu, impakamo yethu isuke iqonge yonakalisa konke okuhle nokulungileyo, bese kuvele kunqoba ubugovu nokulwa. Lezo-ke ziyithelo ezonakalisayo. So uNkulunkulu ngoba engakufuni indaba yokuphakama abantu abanamehlo azidlayo nabaney'nhliziyo ezidlayo nabay'qhenyayo, ukuthi lo moya kwasekuqaleni umoya owaqala kuSathane esezulwini. uNkulunkulu embuke ephakame, efuna umuntu ophakeme, ufuna ngisho naney'nto ekungesizona ezakhe ebone zifanele yena, ngoba siyakhumbula ukuthi wayefuna isikhundla sikaJesu, esekhohliwe nanokuthi yena uSathane uyisidalwa kanti uJesu ungumdali, angithi yabo. Kade sifunde ey'nsukwini ezedlulileyo kuthiwa ungaphingi, angithi yabo. So abantu abaphakeme bazophinga ngoba bafuna iy'nto okungesizona ezabo zibe ezabo. Inganje uphakeme nje impilo yakhe ayihlanzekile. So umbuzo mhlawumpe umuntu akazozibuza wona esikhathini samanje ukuthi uNkulunkulu babheka kanjani abantu abaziphakamisileyo na? uNkulunkulu babheka kanjani-ke abantu abaziphakamisileyo na? Ngithi sikuzwile ukuphakama ukuthi uNkulunkulu uthi kwavela noSathane. Kanti lokho ethi hayi bo, ngizobenza u-1, ngizobenza u-2, ngizobenza u-3 laba bantu abay'phakamisile. Cela sifunde incwadi kaJakobe 4:6. Besizwe uNkulunkulu ukuthi uthini ngalaba bantu abasazimisele ukuba nempakamo. Ngisho ngathi uphakanyiswe yini, kanje nangophenena wayephakanyiswe ukuthi unabantwana nakanabo, angithi yabo. So ziningi umuntu izinto ezingamenza ukuthi ephakame lapha akakhona. Jakobe 4:6 uthi uNkulunkulu, kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Amen. uNkulunkulu unjani? Umelana nabo bonke abantu abazidlayo, bese sekuthi abathobekile uNkulunkulu abaphumusa. Cela ukufunda incwadi yamaHubo 101 uvesi 5. AmaHubo 101 verse 5. Ngiyacela ukwafunda. AmaHubo 101
uverse 5 athi, uMahubo 101 verse 5, omhlebayo umakhelwane wakhe ngasese ngiza kumqeda, onamehlo aqhoshayo nenhliziyo ezidlayo angiyukumvumela. Amen. Umhlebayo umakhelwane wakhe ngasese ngiza kumqeda, onamehlo aqhoshayo nenhliziyo ezidlayo angiyukumvumela. Okay, mhlawumbe umuntu uzozethi hayi cha, kanti yini ngithuka bani uma ngiyiqhenyela ngibabuka phansi, ngibasusa phansi, ngibabeka phezulu, ngibabeka endaweni yabo. Angijebe umuntu uma efuna ukudisipline engakhulumanga, evele kubuya kanje kususe phansi kubeka phezulu, vele uyibona ukuthi ngaze ngawu-0. Angithi into enjalo leyo. So ngabe kuyisono nokuba namehlo ezidla. Omunye uyaqhosha ngokukhuluma, omunye uqhoshe ehamba nje. Uthole ukuthi umuntu weNkulunkulu usefuthekile, ukhohliswa usathane, ngoba ukhohliswa yena ngoba lento akayenzayo uyifunde kuyena usathane, ngoba sitholile ukuthi umuntu wokuqala owaba nalo moya wempakamo kwaba usathane. Yabo, so umuntu uzobuza ukuthi kanti ngithuke bani? Kuyisono yini ukuyiphakamisa, ukuzazi, ngizazi nje ngiyintombi yakwethu noma ngiyinsizwa yakwethu ukuthi ngikhona bo? Hayibo, manje-ke sikhona umbuzo wokuthi-ke ukuzikhukhumeza kuyisono yini na? Cela sifunde izaga 21 verse 4. Ungabe uyikhukhumeza kuyisono yini na? Izaga 21 uverse 4. Izaga 21 verse 4 zifundeka kanjena abathandekayo enkosini. Ukuzidla kwamehlo nokuziqhenya kwenhliziyo isibani sababi, kuyisono. Amen. Usho njalo uNkulunkulu laphayana kuzaga 21 uverse 4. Uthi ukuzidla kwamehlo nokuziqhenya kwenhliziyo isibani sababi, kuyisono. Yebo bafethu, uyakhumbula into nje uma ingaveli uNkulunkulu iqala ithuwana umnikazi wayo usathane, cela sazi ukuthi yisona siyeke. Siyakhumbula aqala sifunde uJohn 8 verse 44 laphana uNkulunkulu wayethi khona sasifunda ngani? Ngamanga. Ithi leya vesi, nina ningabakayihlo usathane, nithanda ukwenza izinkanuko zayihlo. Angithi ngiyakhumbula yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Angithi akuyeme eqinisweni nalapho ekhuluma amanga, ukhuluma okungokwakhe, lokhu ewuyise nani ewuyise wawamanga. So iyavela futhi amanga nokubulala into eyafika nosathane. Ngakho uNkulunkulu laphana uma ekhuluma ngezinto eziyisinengiso kuyena, uyalibala ulimi lwamanga. Yabo, uyakubala futhi nanokubulala. Khona phansi ethi khona nokuchitha igazi, izandla ey'chitha igazi. Angithi siyakhumbula. Njengamanje sitholile ukuthi umoya wempakamo, khathi sifuthi incwadi yaKhezekeli 28 verse 17 sabona ngisho umoya wokuphakama waqhamuka kusathane. Uyabo, so nalamanje uNkulunkulu kuzaga 21 verse 24, into nje uma ingavelanga uNkulunkulu ivele ngosathane iphenduka ibe yisono. Yabo, uthi uzidla kwamehlo nokuziqhenya kwenhliziyo isibani sababi, kuyisono. Sike sasho sathi ey'nsukwini uNkulunkulu ukhuluma ngabantu ababi emhlabeni noma abantu abalungileyo. Awukwazi ukuthi ngizoziqhenya mina. Nezathu ey'ningi zokuqhenya, ziningi izathu noma ubani engayiqhenya la emhlabeni. Angithi yabo. So uthi uNkulunkulu kodwa uma uyiqhenya kuyisibani sababi futhi kuyisono. uNkulunkulu usho njalo osukwini namhlanje. So uma uzoqaphela uNkulunkulu uthi laphana-ke ayikho into eyisinengiso kuNkulunkulu noma eyingozi emphefumulweni womuntu njengokuzikhukhumeza nokuqholosha. So phakathi kwazo zonke izono yisona sono esingathembisi futhi aselapheki ngaphezu kwazo zonke ezinye. Ibuhlungu-ke le ndaba. Yisona sono esingathembisi futhi esingalapheki ngaphezu kwazo zonke ezinye, ukuyiqhenya, ukuqhosha, impakamo, into eyenziwa usathane leyo. Bonke-ke abantu abayenzayo mabazi ukuthi benza isono. Ukuyiqhenya-ke kwandulela ini? Ukubhujiswa. uNkulunkulu ukhuluma nathi ngalesi sikhathi samanje ngoba uyazi ukuthi khona sesingakwenza, sizobona uma siyiqhenya bese siyayeka. So mhlawumbe umbuzo olandelayo ngoba umbuzo ukuthi-ke sixwayiso sini ngokuziqhenya na? Sixwayiswe ukuthi uma silokhu siqhubeka siyiqhenya sizobhubha nje qha. uNkulunkulu usivezela lokho. Manje umbuzo-ke ozolandela ukuthi-ke umbuzo omkhulu ukuthi ufanele ukuba agqoke kanjani umKrestu na? Ngabe umKrestu kufuneka ukuba agqoke kanjani? Ake siqaleni ngabesifazane.
sibuke ukuthi uNkulunkulu uthi abesifazane bamaKrestu kufuneka ukuba bagqoke kanjani. Singakhohlwa uma sikhuluma ngokugqoka sikhuluma ngento ethinta imizimba yethu, yabo. So abesifazane bamaKrestu kufuneka ukuba bagqoke kanjani. Ngicela ukufunda uTimothewu 1 u-2 uvesi 9. uTimothewu 1 2 uvesi 9. Uthi uTimothewu 1 2 uvesi 9, ngokunjalo abesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihloniphe ngokuhlonipha nokuqonda, kungabi ngezinwele ezalukiweyo, nangegolide, nangamapharele, nangezembatho zemali eningi. Amen. So kuthiwa njalo kuthiwa abesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihloniphe. Ufuna ukuhloba, hloba ngesimilo. uNkulunkulu lokho nje akugcizelelayo ukuthi uma ufuna ukuhloba mabazihloniphe, mabazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda, uyabo. Bengayihlobisi, ukuyihlobisa kwabo kungabi ngezinwele ezalukiweyo, uyabo, nangegolide, nangamapharele, nangezembatho zemali eningi. Jetshuliswe ukuthi ugqoke i-Dolce & Gabbana, iyikipa ey'bizayo, uyabo, masuthi usuhlobile lapho, kodwa hayi bunasi isimilo singcolile, ngoba umuntu uyothi uma yenza iphutha uvele umthuke. Akunjalo, uNkulunkulu akuvumi lokho. Uthi ngokunjalo abesifazane bagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihloniphe bazihlobise ngokuhlonipha nangokuqonda, kungabi ngezinwele ezalukiweyo, nangegolide, nangamapharele, nangezembatho zemali eningi. Ngoba umuntu befuna ukuyihlobisa ngegolide nje, sitheni masifunda ey'fundweni ey'dlule sathola ukuthi njalo uSathane wayakhiwa yena ngabo ubucwebe, thina sakhiwe ngothuli lomhlabathi, yabo. So wayengahlobile njalo uSathane, kodwa abahlobayo uyabona nje bazenza yena wayedaliwe. uNkulunkulu uthiwa wayemdale wamhle kakhulu uLucifer, yabo. So kodwa kuthiwa ukuhloba makungabi ngokwey'nwele ezalukiweyo nangegolide. Lokufunda uPetro 1 u-3 uvesi 3 novesi 4. Lokufunda uPetro 1 u-3 uvesi 3 novesi 4. Sengiyafunda 1 Peter 3 verse 3 and 4. Uthi ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okwakwaluka izinwele, nokufaka igolide, noma ukugqoka izingubo. U-4 verse 4 kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo, ohloba ngokungabhubhiyo komoya, komoya omnene onokuthula, okuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Amen. So uma uzohloba ngokungabhubhiyo, kuwumoya omnene nokuthula. Uma kuthiwa into imnene, i-harmless, ayinabungozi. So awuhlobe ngalokho umuntu wesifazane. Ungahlobi ngokuthi uma usucasukile uzomthuka umuntu noma umtshele iy'ndaba zakhe, yabo, noma uzomshisa ngamanzi abilayo. Ziningi izinto ezenziwa abantu, kodwa uNkulunkulu uthi masibe mnene. Shusho awube umuntu ongeyona ingozi, ngoba omunye umuntu uyocabanga ukuthi umuntu uyingozi ngoba nakhe eseshayo. Ungaba yingozi ngeso lakho ngoba iso lomuntu ozidlayo. Ungaba yingozi ngamagama owakhulumile. Ungaba yingozi ngezenzo zakho nje zokuqhosha noma zempakane, yabo. Uthi-ke kodwa ukuhloba kwethu makube ngokungabhubhiyo, umoya omnene onokuthula. Lokho kuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Ave kuyigugu phambi kukaNkulunkulu ukuhloba ngesimilo. Uma uzoqaphela la kuthiwa ngokomthetho, umyalo onikezwe lapho ubhekiswe ngokulinganayo nakwabesilisa abakholwayo, ukuthi nabo njalo, hayi bo indoda elukayo, hayi bo, lutho. Nabo njalo mababe nokukholwa nokuthula, ngithi uyabo. So lo mthetho noma lo myalo onikezwe lapho ubhekiswe ngokulinganayo nakwabesilisa abakholwayo. Lapha kuchithwa ukubukisa ngezingubo okungaphandle, okungadingekileyo, angithi. Ngoba yini? Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuba ukuhloba kutholwe ngaphakathi kwenhliziyo. So ingubo yomKrestu akufuneki ukuba iqhweba amehlo abantu, kahle kahle umuntu uma yigqokile. Kodwa kufuneka ukuba ngaso sonke isikhathi ihlale ihlanzekile, ibukeka kahle, imenza ukuthi abe nesizotha. Ingubo yomKrestu imele ukuba njalo, ihlanzeke, ibukeke kahle, imenze futhi ukuthi andileke, ibe nesidima, angithi yabo. So umbuzo mhlawumbe umuntu akazozibuza wona ukuthi-ke iNkosi iyakhuluma yini ngokuzonda kwayo ukuhloba kwangaphandle na? Okay, angithi sithena
Akungabi lokhu ukuthi umuntu welukile, ngoba kwasekuqaleni umuntu uma welukile welukeleni. Okay, mhlawumbe omunye ngasho ukuthi hayi mina nginonwele vele uma sengilukile, kodwa ngaphezulu ekhanda ngibe sengikhava kahle ikhanda lami. Bayasho banezaba ey'ningi abantu. Okay, omunye nje uhlobela vele ukuthi ulukela vele ukuthi ufuna ukuthi ebe muhle, unenkolelo ukuthi akamuhle, akahlobile uma engalukile. Akufunakali-ke lokho. Kodwa-ke ake sitholelana ukuthi-ke iNkosi iyakhuluma yini ngokuzonda ukuhloba kwangaphandle. Okay, ngicela ukuthi ngiphindele emuva lokho kade ngikusho, ingaze kube ngathi ngithi abantu abaluki. Ngicela uqinisekise ukuthi uNkulunkulu ukuhloba kwenu makungabi okwangaphandle, kodwa kube okwangaphakathi, kungabi okwaluka iy'nwele namagolide. Yabo? Yeah, uNkulunkulu usho njalo nje, noma iy'ngubo zemali eningi, ukuthi uNkulunkulu ukuhloba kwethu makungabi okunjalo. Ukuthi ngitheni uma ngikhuluma ngazizwe ngazuthi sengiku-approve ukuluka. Cha, angisho njalo. Angu-approve, ngihamba leli lizwi laNkulunkulu akalishiloyo. So, umbuzo ukuthi-ke mhlampe-ke njengamanje-ke iNkosi iyakhuluma yini ngokuzonda kwayo ukuhloba kwangaphandle. Ngabe uNkulunkulu uyakhuluma yini ngokuthi ukuzonda kangakanani ukuhloba kwangaphandle. Cela sifunde incwadi ka-Isaya 3. Isaya 3 uvesi 16 kuya ku-21. Isaya 3 uvesi 16 kuya ku-21. Ngisacela ukuwufunda. Usiqala u-16 athi, Isaya 3 verse 16 kuya ku-21. Uthi, ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni eziphakamisa, ehamba elula izintamo, eqhikiza amehlo, ehamba ecokama ekuhambeni kwawo, ekhenceza ngezinyawo zawo. Ngalokho iNkosi iyakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni, uJehova awanqunise. Ngalolo suku iNkosi iyakususa imihlobiso yawo, izigqizo nemiqhele, nezimbedu ezinjengezenyanga, neziqhaza namasongo, nezimvakazi, nezigqoko nemihlobiso yemilenze, nezibhamba, nemifuma, neziqu, nezindandatho, namacici ekhala. Amen. uNkulunkulu yazi uthini la, uthi ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni eziphakamisa ehamba. Indaba yokuhloba yinto yomuntu, uma ulifunda iBhayibheli, yomuntu ophakeme. Yabo? Ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni eziphakamisa ehamba elula iy'ntamo, eqhikiza amehlo, angithi ekuhambeni kwawo, ehamba ecokama. Yabo, behambe becokama, ngisho umodela, ukhona nongazi imodela. Okay, siyezwa. Ngisho umodela kufuneka sathi ungaba nesicathulo esiphakeme, ahamba ngama-Crocs, futhi sewukhona into ekuthiwa ama-pencil heel, angazi kusasa zobe sewukhona noma imini osasele yini. Kodwa lokho kuhamba becoma, ngisho hayibo, bayayazi lento abantu abakhuthazayo ukuthi umntwana uma umgqugqumezela uthi-ke uthi stomach in, chest out, umlule intamo, bese uthi hamba-ke girl, bese ingane iyahamba-ke, iyazizwa-ke, stomach in, chest out, angithi, bese ilula intamo, bese iyahamba-ke, angithi, yabo. So, into yabantu abay'phakamisayo le, ngoba ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni eziphakamisa ehamba elula iy'ntamo, eqhikiza amehlo, angithi, injalo, ehambe ecokama. Uma uNkulunkulu esesiphile ukuphila, kuyofuna kwenziwe isifundo ngama-Crocs, abonakale umonakalo omkhulu awenzayo emizimbeni yabantu, ama-Crocs. Yeah. So, khonapho kuze kuvele ukuthi uNkulunkulu uyosusa imihlobiso yawo, izigqizo. Uma kukhulunywa ngento egqizo, uma kuthiwa ugqizile, mhlawumpe ekhaya lapho abazalwane bengabuye be-eduma bebona ukuthi mhlawumpe khona engikushiyile. Izigqizo yilo mhlobiso oyifaka lana ey'hlakaleni ezandleni, noma laphana emaqakaleni ey'nyaweni, mase sekuthiwa ugqizile, yabo. Abanye bathi amabhengela, uyabo. Laphana enyaweni angazi kuba yini kodwa ikhona imihlobiso yey'nyawo. So, igqizo-ke into enjengaleyo. Imiqhele laphana abantu uma bemodela, efaka umqhele ekhanda, noma engasamodelanga ukuthi uwukhwini, efaka umqhele. Akusahambi-ke lapha, akusadingi umodeli noma ube nomqhele. Uma uzenzela i-hairstyle yakho ikhona, ishibhile ngisho nanokushibha futhi, ishibhe kakhulu. Yebo, ngikhuluma ngemqhele, ukuthi akusadingekile ukuthi uzomodele. Ngisho ngaya laphana kophepha uthole ukuthi imqhele nje engatheni ngazi ukuthi u-C, kodwa kunembali la ngaphezulu khona uzohloba ube muhle, angithi yabona imbedi
neyiqhaza lokhu kuhlobisa indlebe, angithi uyabo. Njengamanje sekuyabiza kusuka amacici abizayo, yebo, namasong neyigqoko imhlobise yemlenze. Khona umuntu ongafaka imilenze yakhe ngoba nakho ifuna ukuthi ihlonipheke, kodwa mase bakhona lama-pantyhose aneyimbali awo-see-through, angazi kanjani ukuthi uthola mhlawumbe umuntu usegqoke into emfishane kodwa ufuna kuvezele imilenze ehlotshiswe yi-pantyhose yakhe, hayibo, yabo. Kodwa makukhona izibhamba, okay, ney'ndandatho namacici ekhala. Iy'ndandatho ukufaka ama-ring. Angazi-ke ukuthi sebangcwele nini i-ring umuntu uma eseshadile, ngoba esathi uma sifunda sathola ukuthi iwuphawu lamakhosi bafethu. Kodwa mhlampe-ke uNkulunkulu emuhle kuyoba khona isifundo sazo ngqo ama-ring omshado, ngoba i-ring iwukuhloba umuntu engashadile, iwukuhloba ngisho umuntu eshadile, angithi yabo. So amacici ekhala, izibhamba, ibhamba ilento abantu bazosazi isibhamba njengalento esetshenziswa abantu besifazane mawade beyobeletha, bese esibopha esithi ngqi sibuyele kusayizi waso, yabo. Njengamanje sekukhona-ke amabhande okubopha, uthole ukuthi ubungayile khona ukobeletha, kodwa ukuthi ngqi nakhona khona uzobonakala uyifiga. Hhayi bazalwane, azifunakali izibhamba, yazi, ngoba uma uzokhumbula kahle khona lapha, kodwa isifundo nje lapho yokuthola uma kukhulunywa ngezempilo laphana. uNkulunkulu uma ekhuluma nge-waist, ekhuluma ngokhalo ukuthi ukhalo akufunakali lucindezeleke, uyabo. Ngoma licindezeleka kuphazamiseka ukusebenza kwamamaseli omuntu, futhi igazi alihambi kahle. Kanti igazi limile ndawonye lingahambi, singakhohlwa igazi liya-circulate-a lize lihambe liyoshaya ngisho nasengqondweni, angithi lihambe lize guduze engqondweni enhliziyweni. So made lokhu uyibambile uyithene ngesibhamba noma ngalowo fega bani usuku lonke, kuba sebakanzima ngoba igazi lakho lapho kade libambeke khona liba igazi elingahlanzekile, licabanga futhi lisezohamba lize lifike ngisho nasengqondweni. So akukuhle lezi ibhamba lezi noma ukhalo, umtsinyo wokhala. Abanye nangey'keti ey'ncane-ke ongesizona ezaba noma esezibampa lokhu walintsinya ukhalo, yabo, ngoba ufuna ekugcineni ukuthi i-circulation yomuntu ibe perfect ukuze naye ezophila kahle. So i-waist, yebo. So uNkulunkulu uthini la? Uthi emva kokuthi sifunde leli vesi, uthi uNkulunkulu, okay, sitheni, inkosi iyakhuluma yini ngokuzonda kwayo ukuhloba kwangaphandle. Hhayi cha, uyakhuluma impela, uze wayibala izinto zokuhloba kasho ukuthi izinto zabantu abanempakamo, ngenxa yokuba umdidakazi uSiyoni eziphakamisa ehamba enza yonke-ke le mikhuba, singakhohlwa ukuthi sitheni impakamo ingakasathani. Hhayi-ke bese seshoyo uma uqhubeka ukuthi uNkulunkulu esikhundleni sento ethile bayozuza into ethile, esikhundleni sokuthi benuke kahle amakha bayozuza ukubola, angithi yabo. So uma uqhubeka nawe usekhaya, ngiyacela futhi ukuthi sifunde uLeviticus 19 verse 28. Leviticus 19 verse 28, sesizoqeda bathandekayo. Leviticus 19 verse 28, Ulevi 19 verse 28. Ulevi 19 verse 28 ufundeka kanje na, uthi, aniyikuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, ningazilobi amabala, nginguJehova. Aniyikuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, ningazilobi amabala, nginguJehova. So ngatheni isifundo sokugqoka sithinta yonke into eyenzakala emzimbeni. So into engike ngiyinothise ukuthi kuyazondeka kakhulu umuntu ukuthathwa ngokuthi uyisigila mkhuba uma eseze wabhala i-tattoo, kuthiwa hawu kuzo zonke izinto ubengazenza i-tattoo pho. Kuthathelwa kuleya vesi ukuthi ningazilobi amabala, nginguJehova. Mase buka kanzima-ke umuntu ofaka i-tattoo, mase kuthiwa hayi cha, ulobile akalaleli. Hayi bo, lo muntu ofaka i-tattoo uyafana nalo muntu odweba amashiya, uyafana nalo muntu orujayo, ngoba bonke nje kahle kahle banamabala. Umehluko ukuthi-ke ibala lo we-tattoo libonakala ngathi li-permanent, kanti lo oweshiya noma womlomo noma lona ofaka upawuda ebusweni yena engakwazi ukususa anytime. Kodwa phakathi phambi kwaNkulunkulu isono sabo siyi-degree efanayo, ukuthi lo odlala i-wrestling uyenza i-tattoo ingalo yonke, inganjena nangilona usho umzalwane ubuso bakhe bonke naye ubeke ibala okungesilona elakhe. Akulona elakhe ngoba uma egeza
ngeke ize sisale kanjena. So uma kuthiwa inkosi iyakhuluma yini ngokuzonda kwayo, ukuhloba kwangaphandle, yebo iyakhuluma. So ukukhonza isithixo sokugqoka kuyisifo esigulisa isimilo. Akufuneki ukuba kungenwe nakho ekuphileni okusha. So ukuzidela ekugqokeni kuyingxenye yomsebenzi wethu wobuKrestu. Ukugqoka okulula nokuyeka amacici nazo zonke izinhlobo zezivunulo kuhambelana nokukholwa kwethu. Amen. Ngoba sisho ukuthi-ke laphana ekugqokeni futhi kuhamba nokuthi uyayiphazamisa impilo noma uyayikhuthaza impilo. Abanye ekugqokeni kuyohamba sithi masifunda sithole ukuthi hhayi, ama-limbs nawo ayavalwa, ubuso uNkulunkulu abenza ukuthi noma bungaba exposed elangeni, noma bungaba exposed bona ngeke buze bugule, kodwa uNkulunkulu ebefisa ukuthi iy'ngalo zethu sizikhave ngendlela e-right, njengoba sisuke sesikhava umzimba wethu, ama-limbs, iy'ngalo nemilenze, angithi uyabo. So ngendlela e-right, ngendlela enempilo. Yebo, ayakhavwa nje ngendlela kaNkulunkulu ama-limbs. Kuney'zathu zakhona esiyoy'thola mhla sifunda. Yebo, kodwa futhi lokho akusho ukuthi abantu besifazane sekufuneka bagqoke iy'ngubo ezinde ey'husha phansi, cha. Nakhona lokho futhi akufunakali. Kuvale nje kahle ama-limbs wakho, yabo. Hhayi ukusheqeza, kodwa futhi hhayi ukuthi ingubo izibe yinde ihushe phansi ishanele umhlabathi, yabo. Ngoba lokho kuzokugulisa ngoba ikucoshela ini? Amagciwane. Okay, soqhubeka nokunye okuningi uNkulunkulu masiphila ukuphila. Kufuneka ukuba abenjani amaKrestu malungana nesimo sezwe na? Ngoba sesiyabona ukuthi uma kuwukuthi ukuhloba ukufaka amacici, noruji, nophawuda, namagolide, ney'gqizo, ney'bhamba, uNkulunkulu akakufuni. Izinto zasezweni lezo. Kodwa uNkulunkulu uthi kufuneka ukuba abenjani umKrestu malungana nesimo sezwe na? Okay, izinto zasezweni lezi, uma sithi iy'nto zasezweni sisho ukuthi izinto zabantu abangaqondisisi ngoNkulunkulu. Yingakho besaqhubeka bezenza. 1 John 2 verse 15 no-16. uJohane wokuqala 2 verse 15 no-16. Sengiyawufunda khona manje. Uthi uJohane 2 verse 15, 1 John 2 verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise, kodwa kuvela ezweni. Amen. Kuthiwa ningathandi izwe nezinto zalo ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise, kodwa kuvela kuphi? Ezweni. uNkulunkulu uthi no, asingayithandi izwe nezinto zalo. Okay, uma uzoqaphela la, ukuze ufundise abesilisa nabesifazane ubuze bezinto zomhlaba, kufuneka ukuba ubaholele emthonjeni wamanzi okuphila, ubaphuzise uKrestu, izinhliziyo zabo zize zigcwale uthando lukaNkulunkulu. uKrestu kubona-ke abe umthombo wamanzi aphuphumela ekuphileni okuphakathi. So baningi abagqokiswa kwezwe ngokufuna ukuzenzela isithunzi. Yebo, kunjalo. Kodwa lokhu benza isiphosiso esidabisayo nesiyingozi. Uma befuna ukuba bazenzele isithunzi seqiniso esisindisayo, abaphile lokho abakufundisayo. Asikho isithunzi esedlula lokho, ukuthi ngoba ufundisa ngoNkulunkulu phila lokhu okushoyo. Yabo, abaphile lokho abakufundisayo. So ukukholwa kwabo bakubonise ngemisebenzi elungileyo. Siyakhumbula sathini? Sathi ukholo ngaphandle kwemisebenzi lufile. So ukukholwa kwabo bakubonise ngemisebenzi elungileyo. Benze umehluko ukuba ube mkhulu phakathi komKrestu nezwe. Ngakho-ke amazwi abo, ukugqoka nezenzo zabo kufuneka ukuba kufakazele uNkulunkulu. Uma ukhulumile ungasashongo ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu, kodwa uma usukhulumile bekufuneka kube ubufakazi ukuthi njengamanje kade ukukhuluma ubukwenza ubufakazi noNkulunkulu. Indlela ogqoke ngayo ungabuzwa ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu. Angithi yabona nezansi ukwenza kwakho. uJesu akaze eshaya abantu ngempama. So nomzalwane izenzo zakhe ngisho wathiwa abantu sibenze njani, kodwa futhi akaze yenge amantombazane uJesu. Uyabo, kodwa wayefuna ukuthi ngazo zonke iy'khathi
eye ekuphileni. So abantu besilisa bamanje nabo bengayengi amantombazane, namantombazane engayengi abantu besilisa, ngoba kufanele izenzo zethu zifakazele uNkulunkulu, uyabo. So uma ubuzwa ukuthi-ke kufanele ukuba bagqoke kanjani amaKrestu na, amaKrestu ukuhloba kwawo makungabi ngokungaphandle kodwa makube okusenhlizweni. Ukuhloba kwangaphandle kuNkulunkulu akakufuni. Engisajowe ukuthi nanani lokhu kuhloba uthole ukuthi umuntu usezibhixe ngembala ethile, usho ukuthi khona ezobukeka ngale ndlela efunwa uyena, kuyisona futhi nakho akufunakali. Ngithi sikuthule washo uNkulunkulu zonke lezi zinto zasezweni asizahlukaniseli nazo. uJesu sike safunde ey'nsukwini ukuthi uma ebuya uyosiguqula sifane naye. Singaqali bafethu sifuna ukuziguqula thina njengamanje. uJesu uma esebuya uyosiguqula sibe yilobu buhle nathi besingacabangi ukuthi siya kwesifike kubona bangaphandle. Izimilo zibe zikulungisiwe ngoba sifunda nje sifundela ukuthi kulunge izimilo zethu. Uma uJesu ebuya uzoguqula isimo sethu sangaphandle, hhayi isimilo ngoba sifunda nje ngiso lesi sicela ukuthi uNkulunkulu esisize kusona size sifane nesakhe. So umbuzo omkhulu mhlawumbe wozuthi-ke yiziphi izimpawu ezehlukanisayo ekuphatheni komKrestu na? Okay, ake ngibuze kanje. Lo mbuzo engizowubuza nje uzophendulwa zindimane eziwu-2 ukuthi-ke uKrestu wasibekela siphi isibonelo sokuziphatha okulungileyo? Khona isibonelo uJesu Krestu, ngathi siyakhumbula ukuthi sathi impilo kaJesu Krestu yalotshelwa thina ukuthi sifunde kuyona. Cela sifunde kuMathewu 11 verse 29. Lapha sithola ukuthi uKrestu wasibekela siphi isibonelo sokuziphatha okulungileyo. Mathewu 19 verse 29. Hayibo, Mathewu 11 verse 29 ngiyaxolisa. Mathewu 11 verse 29. uMathewu 11 verse 29 ufunde kanjena bazalwane. Uthi, bekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulweni iyakufumana impumuzo. Amen. uJesu Krestu bebekhuluma laphayana ukuthi asibekeni ijoka lakhe phezu kwethu, sifunde kuye, sifunda kuJesu. Sifunde kuyena uthi unjani, uthi ngoba ngimnene. uJesu Krestu mnene, akanabungozi. So nathi sizoba abazalwane abangenabungozi, asizukuba nabungozi bokuqhenya nempakamo. Angithi yabo, nifunde kimi ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo. Uthobekile uJesu, uzofunda kuyena-ke ukuthobeka, khona imiphefumulweni iyakufumana impumuzo. So umphefumulo ongemnene nongathobekile awunakuphumula, uyabo. So uma sisifunda kuJesu lokhu sizothola impumuzo. Kodwa uma ufunda futhi uPetru yokuqala 2 verse 21 23, khona uNkulunkulu akukhulumayo laphaya kuPetru yokuqala 2 verse 21 kuya ku-23. Ufundeka kanjena. uthi 21-ke, ngokuba nabizelwa khona lokho, ngokuba uKrestu wahlushwa ngenxa yenu, enishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe, ongenzanga isono, akufunyanwanga nkohliso emlonyeni wakhe, owathi ethukwa akaphindisanga athuke, ehlushwa akasongelanga, kepha wanikela kuye owahlulela ngokulunga. Amen. Kuthiwani la? Ake siyibuzeni lo mbuzo nje mhlawumbe ukuthi-ke ubani-ke kithina oke wazimisela waqhubeka nempi yokulwa nokuzikhukhumeza kwenhliziyo na? Ubani kuthina oke wazimisela impela walwa nobugovu benhliziyo yakhe baze baphela kuyona? So baze baphela kuyona ubugovu lenhliziyo bangaphinde bubonakala ekuphileni kwakhe na? Sengathi uNkulunkulu ebengavuma ngezifundo esinikwe zona lapho sibheka isiphambano sikaKrestu, sibona izibonakaliso zigcwaliseka ezisondeza eduze ukwahlulela, sithatheke kangangokuba ezinhliziyweni sikwazi ukuzithoba nokuzidela, nokuba nomusa kwabanye abantu, bese thina sizinake kancane impela, kuphele ukusola, size sikwazi ukuvuma ngokupheleleyo ukuthwalisana imithwalo. Nanku umbuzo othi, uMoya oNgcwele uzosisiza ngaziphi izindlela ekuziphatheni kwethu na? Umoya oNgcwele uzobe usisiza ngaziphi-ke zona iy'ndlela ekuziphatheni kwethu na? Ukufunda baseGalathiya 5 verse 22 no-23. Galathiya 5 verse 22 no-23. Nazi iy'thelo zikamoya ukuthi umuntu
onomoya ongcwele uzobe semsiza bese umuntu ebanjena-ke uma esenomoya ongcwele. Galatiya 6 verse 22 no-23 uthi-ke, kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Amen. Umoya ongcwele nokwenza ukuthi ube nothando, ukwazi ukuthanda, yabo. Uhlale uwumuntu othokozile, oneme, ube nokuthula, ukwazi nanokubekezela. Ngize nje utshela umuntu ongakholwa kuthiwa akabekezele. Ubone nje, eyi Nkosi yami, ukungaqondi ukubekezela kuyisithelo sikamoya, uyabo. Akabekezele. Uma umuntu engakholwa sizeke sasho izolo sathi nosho nanokushada nomuntu ongakholwa, uNkulunkulu usho kuwukulahleka lokho, angithi. Manje uma uthi akabekezele umuntu ongakholwa uzothi ubekezelile ngoba uxolisile kwathula. Kuthi ngelinye ilanga uma siyasho ukuthi wenza le nto wayenza ngo-2015, asazi-ke njalo. Okay, kodwa ngisho ukuthi igama kakhulu. Hhayi, umuntu ophatha igama lakaSomandla kadede konke ukungalungi, ngoba sekushola ukuthi isithelo sikamoya ukubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Awuzithibi nje kuphela ey'ntweni zocansi, uyasithiba ekudleni, uyasithiba ekukhulumeni, uyasithiba ngisho nasekugqokeni ngoba kade sifunda nokugqoka. Ubone ukuthi ubungaveza amalimi sakho kucace ngoba wanabala, uyabona. Noma ubungagqoka into ekukalayo ubhuti ngathi uthi tight, kodwa uzithibe kulokho ngoba unomoya oyingcwele, umoya kaNkulunkulu. Masifunda baseKolose 3 verse 12 kuya ku-14, uNkulunkulu khona akukhulumayo. BaseKolose 3 verse 12 kuya ku-14 uthi ku-12, ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo, nesisa, nokuzithoba, nobumnene, nokubheka kade, nibekezelelane, nithethelelane, uma umuntu enensolo komunye. Njengokuba neNkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Kepha phezu kwakho konke lokho, yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. Amen. Lokhu kuvela kuthiwa umuntu onomoya kaNkulunkulu uzokubona kuyinto kuyikumele ukuba yisimilo sakho ukuthi ey'thobe, ebe nesisi, ebekezele, ebe mnene, ebe nothando, ebe umuntu oxolelayo. Angithi yabo, kuningi okuhle okuzithela uzothi umuntu usenomoya kaNkulunkulu. So umbuzo ukuthi-ke sizoba yini isimo sobuhlobo bethu kanye nabanye na? Isimo sobuhlobo bethu kanye nabanye abantu na sizoba yini? Sizobaphatha kanjani manje laba abanye abantu na? Sizoba yini isimo sobuhlobo bethu kanye nabanye na? Ngiyacinga la ngicela ukufunda incwadi yabaseFilipi 2 verse 3 kuya ku-5. Uverse 3 noverse 5. AbaseFilipi 2, yebo. Ngicela ukufunda uverse 3 noverse 5. AbaseFilipi 2 verse 3. Uthi uverse 3-ke, ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishayise ngathi abanye bakhulu kunani. Uverse 5 ethi-ke, mawubekini lowo mqondo wawukhona nakuKrestu Jesu. Ngicela ukufunda u-6 ethi-ke, owathi enesimo sikaNkulunkulu akazasho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Amen. Kuthiwani, ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishayise ngathi abanye bakhulu kunani. uNkulunkulu lokhu eyigxifiza indaba ukuthi ayisimele ukuthobeka, uyabo. Uma kuthiwa mawubekini lowo mqondo okhona kuKrestu, uJesu Kristu akaze ebe nomoya wokubanga, wokukhompitha, uyabo. USathane sithola ukuthi ezulwini waphakama wafuna iphozishini kaJesu, kusho ukuthi ukubanga into eyafika nayo. Ingakho ezinsukwini sithole ukuthi-ke ukubanga kuyenye yey'thelo zenyama. Umuntu osenyameni uyabanga, uyathanda ukubangisa, uyabo. So lana kuthiwa-ke mawubekini lo mqondo wakhona nokuKrestu, owathi enesimo sikaNkulunkulu akazasho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Akakhompithi uJesu, akabangi. Nathi singabantwana kaNkulunkulu bese kumele singakhompithe, ngoba ungaze uhlomeke ubuka nampo osisi mhlampe bavezile uthi yazi into akayivezile akayazi, mina ngizomveza into kuzoncama abantu, usho usiveze isitho sakho mntakwethu, uyabo. Kodwa-ke akuseyiwona umoya kaKrestu. UKrestu kuthiwana sishayine sengathi abanye bakhulu kunathi. Sisihle sinjalo lesi sitho sakho, asazi ukuthi imizimba yethu imele ukuletha udumo kuNkulunkulu. Roma 12 verse 10 kuya ku-21. Ngizofunda ngokuphangisa ngenxa yokubona isikhathi ukuthi sesilahlekele kangaka. Roma 12 verse 10
kuya ku-verse 21. Ufundeka kanjena-ke. Roma 12 verse 10, yebo, kuya ku-21. Ngiyaqala-ke ku-verse 10. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane, ekwazisaneni nandolelane, ekukhuthaleni ningenqeni, nivuthe emoyeni nikhonze iNkosi, ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, ekukhulekeni niqinise njalo, hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo, nikhuthalele ukungenisa izihambi, babusiseni abanizingelayo, busisani ningaqalekisi, thokozani nabathokozayo, nikhale nabakhalayo, manibe nhliziyonye, ningazindli okuphakemeyo, kodwa yaneliswani ngokuphansi, ningazishaya abahlakaniphileyo, ningaphindiseli muntu okubi ngokubi, nakanokuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke, ningaziphindiseleli nina bathandwa, kodwa dedelani ulaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela, ngiyakubuyisela mina, isho iNkosi. Uverse 20 bese athi, kepha uma isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise, ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Amen. Ngicela nje sibuyele kancane laphaya kuverse 19 njalo kuverse 16, uRoma 12 verse 16, 16 thena-ke, manibe nhliziyonye, ningazindli okuphakemeyo, kodwa yaneliswani ngokuphansi, ningazishaya abahlakaniphileyo. Amen. So asibange lana bafowethu, asikhompiti futhi ngokusizwa uNkulunkulu umuntu uzokwaneliswa yilokho akanakho. Ethi uma kukhona okunye eyimayo, kodwa akakhononi kulokhu, uNkulunkulu umbusisa ngezinye izinto, uvele naye, akakhononi. Uma sifunda abaseThesalonika bokuqala 5 verse 15 noverse 22, abaseThesalonika bokuqala 5 verse 15 noverse 22, wafunda kanjena u-15 wakhona uthi-ke, qaphelani ukuba kungabikho ophindisela omunye okubi ngokubi, kepha jongani njalo ukwenza okuhle omunye komunye nakubo bonke. Bese 22, didani kukho konke okubonakala kukubi. Amen. Okay, njengamanje ngicela ukufunda uMathewu 5 verse 5, ngoba isithembiso la uthanda uJesu Kristu asibeni mnene, ngoba yena uthobekile ngenhliziyo. So khona isithembiso-ke sabantu abamnene. Utheni uJesu ngabo? Uma ufunda uMathewu 5 verse 5 uthi, babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Nkosi ibusise ukufunda kwezwi layo esikhathini samanje manje naphakade. Amen. Siyabonga bafowethu nodadewethu nabazali nabancane emakhaya. So sibesifunda namhlanje ngokugqoka nokuziphatha kobuKrestu. Saqala ngokuqhenya kuqala, uyabonga, ngoba yonke into indaba ukuthi umuntu amukele indlela yokugqoka inento yokwenza okukhulu ne-attitude yakhe. Uma eqhenya, uNkulunkulu esisize siyeke ukuqhenya. Kufanele bagqoke kanjani abantu abamaKrestu na? Sathola ukuthi hayibo, simele futhi ukuthi sigqoke kanjani. Ngisho nalamazwi esiwakhulumayo nezenzo zethu zimele nokugqoka kwethu kumele ukuletha udumo kuNkulunkulu. Angithi siyakhumbula. So kwakhulunywa nanokuthi, ngicela ukufunda, ngiselapha nje, angifundanga ngani le verse. uDeuteronomy 22 uverse 5. uDeuteronomy 22 uverse 5 uthini? Owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane, ngokuba yilowo nalowo owenza lokho uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Amen. Ngiyaxolisa bafethu, ngenze iphutha. Masho owesifazane umele ukuba agqoke kanjani? UmKrestu sitholile ukuthi makungabi okwaluka iy'nwele noma ukuhloba kwangaphandle, kodwa makube ukuhloba okusenhlizweni okungabhubhiyo. Njengamanje siyathola futhi uDeuteronomy 22 verse 5 ukuthi-ke owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda mayingembathi okwesifazane, ngoba owenza lokho uyisinengiso phambi kukaNkulunkulu. So uyawazi ama-outfit abantu besilisa ongowesifazane msuke wagqoka uyamnenga uNkulunkulu.
So nowesilisa uyawazi ama-outfits abantu besifazane engawagqoki, lokho kuyamnenga uNkulunkulu. Sabona ukuthi uNkulunkulu uyagxeka indaba yokuthi sifuna ukuhloba ngaphandle, ukuthi uNkulunkulu asihlobeni kakhulu ngey'milo. Wayivala indaba yomhlobo, yokuhloba, wayivala indaba yokuthi siy'beke amabala angesiwona wethu emzimbeni. Ngabe siyaruja, ngabe sifaka ama-tattoo, ngabe siya-make-up-a, ngabe nanokuluka imlukuzo, ubona ikhanda selibomvu selihlaza. Thina uNkulunkulu makungabibekwa ibala emzimbeni yethu. Izimpawu, kuningi sikufundile bazalwane, kodwa kukho konke uNkulunkulu akasishiyile khona nasifunde ngeKrestu ukuze sizokwazi nanokufunda sihlalisane nabanye abantu. UJesu mnene, uthobekile ngenhliziyo. Kunjalo uJesu, into akayenzayo akazukwenza into ezoba omunye umuntu bizomlimaza. Mhlampe ngalezi iy'ngubo zakhe ey'bizayo khona uzolimala, angithi yabo, mhlampe ngalo mloko wakho, kodwa kunqatshwe uNkulunkulu. Uqobo uJesu mnene ngisho namehlo akho uma ebuka anike ithemba. Wabuka uZakewu esihlahleni, uZakewu wehla waya kuyena. Mhlampe mina umuntu uma ngibabuka ngisho ungasondeli. uJesu wayengenjalo. So ngakho kuthiwa amehlo azidlayo ayawazi kodwa. Kukho konke uJesu Kristu uziveze ukuthi-ke into uma uyenza uwumKrestu awuzenzeli wena, ngisho nanomakhelwane wakho uya-affect-eka. Kodwa-ke kunjalo. Uma uThixo siphila ukuphila, sizofunda Isifundo 7. Isifundo 7 isihloko sakhona sithi ukuzithiba. uThixo uma siphila ukuphila, sofunda Isifundo 7 esihloko sakhona sithi ukuzithiba. Cela sithole umthandazo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, uhlale ekhaya lasezulwini, izwi lakho usifundisa lona njengamanje. Lokhu Nkosi, akekho umuntu ozositshela ukuthi siyaziqhenya, kodwa umoya wakho oyingcwele ubungenza usifundise, sizibone izinto ezizenzile nempilo yethu ukuthi ngabe ayinayo impakamo. Bese siyabona ukuthi uma sinayo sifuza usathane, bese siyaphenduka. Sicela Nkosi ukuthi uyihlolisise ukuthi umuntu nxa eyibuka eyibona ngeso lasezulwini enjengoba enjalo. Uma kukhona Nkosi ukuthi uzothuma abantu, bathume Nkosi, bese nathi izimpilo zethu ziba nomoya wokuthobeka, silungele ngazo zonke iy'khathi ukukhuzwa nokuqondiswa izulu, ngoba siyazi lingasebenzisa abantu. Siyabonga Nkosi lezi zifundo eziyolokhu zibe yimvuselelo, ziwumqondisi kuzo zonke iy'nqumo esiy'thathayo ekuphileni. Sengathi besingawathatha la mazwi akho siwalonde ey'nhliziyweni zethu, sihambe ngawo kulokho kuphila. NgoJesu siyakhuleka, sikhulekela ukuthi Nkosi nalapho esingasafikanga khona, uyazi Baba inswelo nokudinga kwethu. Sicela usifikele Baba olungileyo, sibone nathi sikubonge njalo ngemisebenzi yomusa osenzela yona, ukuthi usenzela ngisho nangaphezulu kokuba sicelile. NgoKrestu siyakhuleka, amen.